Hawe, sabona Dlamini. Ya ngubani? Sho Dlamini. Ngisacela Nxeso Dlamini. Bengithi bengisacela. But kwenze njani kanti? Yini inkinga kanti? Hayi no Dlamini kahle ngine. Webut kwenze njani kanti? Mawukhuluma nami khuluma nomlomo. Hayi ngezinqa. Angikhuluma ushiti mina uyazi? Bengisacela Kodwa ngehlelwa yini ekseni kusi? Manyela abantu abangenzelwa ngubani? Hello. Good morning. How are you this fine morning? Hayi. Ufonela umntolongo angiyena ke lo muntu obuthi uyamfonela. I beg your pardon? Aw. Ngithi angiyena lo muntu obuthi uzama ukumfonela, yilo nginamba lo eshayile. Kibuwani mom. Uyaqhubeka ukukhuluma zonke izinto engayikhuluma. Ngithi kuwena angiyena lo muntu obuthi uyamfonela. Hey, Refona from Kopanong Agency Papa. Uthini? Uzokopa ba? Mina? Yimo uzomkopa? La, we fucking. Ungavali ukuthi ngikhuluma nawe man. Ungavali ukuthi ngikhuluma nawe mina yazi? Dlamini, uyazi ukuthi umuntu meselivalile ucingo umthethisa kufanele ukuthi uyithethisa wena. Mayosondela, unangokusakaza. Na, ngirice la. Yini kwenze njani Dlamini washuba kanje ekubena do happy manje nje? Abantu bangilinga. Baza abantu bangilinga ekseni. Qala ungubani? Uyafika la udedela umsuso kuphela. Wrong Dlamini. Ungobani unesifo esimenza asuze methi uyakhuluma. And lento siyeze yenze ukuthi amiswe ngisho emsebenzini. Pho mina bengizokwazi ngani? Bengizokwazi ngani umuntu mevele efika la enya angangitsheli lutho. Dlamini, uyindoda enqinekayo. Akekho umuntu ongavela afike nje akusuzele. Ngicanga ukuthi kuzomela mhlawumbe uyoxolisa kuyena ungubani. Ngixoliselele bhuti. Ukuthi umuntu usukelela ehlala khona uzonyala kwami. Into efana ngixolisele leyo. Dlamini, isensitive lento kuyena. But ke kukuwena. Maxwell, asambe bo hey. Usukhohlwele emaphefuna udlala. Sharp Maxman. Yazi, I hope leli business lizohamba kahle. Lize libe likhulu. Hayi. Kanti uma nje nizolandela lemigomo engiyibekile, lizokhula leli business libe likhulu. Uyazi Dlamini, iphupho lami ukwakhela ubaba nomama umuzi. Ungaphela amandla. Ubudoda bukhulelwa. And abusoze bakhulelwa vele cause akekho wenza sex nabo. You get it? If you don't get it, forget about it. Hey wena, kanti kwenze njani namhlanje? Kwenze njani ngengqondo yakho namhlanje? Futhi kanambani nosebenza? Shalelo! Umphakathi nopenda red ngalemshanelo yena. Man. Anawo noma eblue. Hayi sinale bovu phela. Hayi yeka. Angifuni ukufana na wonke umuntu wala endaweni mina. Yini uzibona ungcono wena kunathi la endaweni? Angishongo ukuthi ngizibona ngingcono Maxwell. Hey abanye abantu abazikhohliwe. Abayikhohlwe benjani Maxwell? Maxwell uyangedelela yini? Uzanjani? Ngijwayela kabi sadosa. Mahew, la ngifuna ungibulala. Oza. Mahew. Uthenga isikelemu? Thenga isikelemu. Bugs, isitsotsi sakudala kanje. Ozane 1 by 1. No, uzohlula masiza 1 by 1. Si right kanje.
namagwala zintsha. Masamagwala woza kushaya usho ngebhloko elilengayo ngathi unyili. Come on guys. Was that 1 by 1? Asibe fair fight la. Fair fight, Bucks. Mawufuna fair fight hamba ujoin professional boxing. Guys. 1 by man, please. Ngiyangicela man. Usangene nangu umuntu ucela ukusishaya. Mama, asike sithi ukhulume kabi nomuntu ngenxa yento ayenzile. Lento ayenzile ubenzisa ukuthi uyagula kodwa wena ubungazi. Usuyazi manje ukuthi lento ayenzile ubenzisa ukugula. Iphela kanjalo indaba kababa? Ya, iphela kanjalo. Hayi. Ayizwakali kodwa iphelele baba. Ayizwakali kodwa iphelele. Ayizwa ekaba nani le ndaba? Yeyami noma yakho? Hawu, eyakho baba. Olwani ulaka ke manje baba? Azeni makhuzwa. Yeka. Yakhohlela ukuthi ngikubuzile ngalento. Okay. Ngithethisa ungubani? Ungubani ufikela kumina wasuza ngamthethisa. Kodwa manje sengiyazi ukuthi ubesuza ngoba unesifo anaso engakho besuza. Okay baba. Xolisa ngubani? Hayi. Ingathi ngimthethisa ungubani bengingazi mina ukuthi uyagula. Kodwa ngithi usuyazi manje. Akaxolisa ngani yena? Ngoba phela nami bengingazi ukuthi uyagula ngathi esuza akashongo mina ukuthi uyagula. Wayengaxolisi yena kuqala. Baba, akazange akuthethise, uwena uthethile. Makhuzwa ungubani usuze ka4. Ka4 makhuzwa. 4 times. Ukungithethisa lokho. Leso singasinza ngezinqa ukuthetha lokho. Baba, akusebenzi kanjalo. Hamba nje uyoxolisa nje wena kuphela. Yazini makhuzwa. Yeka. Phuma kulento. Baba hamba oxolisa. Makhuzwa. Uma kuukuthi wena uyakuthanda ukunye lo ngubani, hamba wena uxolisa kuyena. Ilunch iyaphela manje uyaphona mawusukala. Mina ngisuka kade, wena hamba uye kasi. Yazi abantu bakasisa bayibona bengcono kunathi. Phela kunomlungu othenga umuzi ngakhona. Awu nathi sasina umlungu kudala. Shuthi kade sabangcono kunabo. This is why Maxwell abantu bethu namanga because umuntu mexoxela istory sakhe nawe uqhamuka nesakhe sifana nesakhe. Ngiyakutshela wayekhona umlungu ala kudala kwakuthiwa uJohn Stergam wayedrive amatekisi. Maxwell wakwayigibela itaxi yakhe. Awu sasigibela nje awu. So mawusufuna ukwehla wawuthini? Awu sasisho phela sithi Stergam it's okay now mase amasehla. Maxwell wawuthi it's okay now masufuna ukwehla. Yeah sasisho sithi it's okay ame sehla. Okay asike sithi mhlawumbe ufuna ukuthi ucela ukwehla ngasesitolo wawuthini? Awu sasisho phela sithi Stergam it's okay by the shop. Hayi Maxwell it's okay now asiqhubeke siqedele ukudayisa umshanelo. Mngani wami ngiyabonga ngokungisiza ku Bucks. I got you man, we are brothers now.
Hawu. Uyazi nginalo idlozi. And liyangithanda. Mana Bucks, ngokudelele nginoMaxwell. Sicela udile nami mase nginoMaxwell. Oh. Uyazi uqinisile. Awubo mtaka. Yazi, akujwayeleke ukuthi uEmma wenza imali eningi kunami. Yazi ube senomkhuba ukuthi angiphi imali ngamiyekisa. Wamiyekisa ukuphi imali? Hayi, uyibhari van. Vele wena Maxwell ungenza noma yini for imali. Kwamdidu ngashishiliza ngawo phansi. Uthini mayo? Hey, nalo. Nanisakaza. Wena Mahewu. Ungakuphathi kabi ukuthi uthathe imali emntwini wesifazane. Ikhathi sezashintsha akusafani nakudala manje. Abantu besifazane nabo bandiphu njengathi. Akushiyo ukuthi ndephu Dlamini. Angishongo nami ukuthi ndephu. Ukuthi ngikhulume ngasheshisa, ingakho mhlawumbe uzwe kanjalo. Mawungashongo ukuthi ndephu Dlamini utheni? Ngithe Maxwell awusondelela kancane. Hayi. Ngiya-enjoy le long distance relationship esinayo. Wena Mahewu, ungayinyesi nje inhloko. Akulona ihlazo uthatha imali besifazane. Mekuphi imali thatha. Ngiyabonga Dlamini. Kodwa ke ungahlali kakhulu lapha. Ungavumi ba indoda ehlulekayo. Nqaba, zama. Nqaba ukuhluleka moyo indoda. Dlamini, uma uyindoda ungenayo imali kumele wenze njani? Wenze njani? Maxwell why ungenayo imali uyindoda? Why ungenayo imali yokuphila uyindoda? Dlamini, impilo inzima. Maxwell impilo inzima ukuthi sonke. Uma uzohamba ngokuthi impilo inzima, uzame njengabantu abathi impilo inzima, uzophila njengabantu abathi impilo inzima. Fanele wena uzame ngaphezulu kwawo wonke umuntu, uzophile kangcono kunawo wonke umuntu. Ilapho ni. Ngiyakuzwa Dlamini, bathi angikuzwa. Mahewu ngithi kuwena. Ningizwe kahle. Ngathi awungekho ukhumeza. Kodwa le ndila. Ngithi kunina ukuze niphile kangcono kufanele nisebenze kangcono kunabanye abantu. Mina ngiphila kangcono kunani ngoba ngisebenza kanzima kunani futhi ngicabanga kangconywana kunani. Dlamini, thina sicabanga kancane. Ya, futhi nizama kancane kunani. Ingakho kunje. Dlamini, impilo akuyona yakini. Yazi, I wish at some point in life ungaba broke. Uhlale nje ungasebenzi kusebenza umakhuzwayo. Maxwell, ungathi mawuxabana noDlamini wena la musu ufisela mina amabhadi bhuti yeso. Angikufisela amabhadi, ngifisela ngathi ungasebenza. Ngisebenza inja yini? Maxwell, why ungifisela amanyala bhuti? Baba, lesi sibhamu sakho ngidubulele nje le. Hayi, ngixolele mama, ngixolele uyebuza. Kanza amazizi, ngeke ngize ngimi uyanya lo. Hayi, Maxwell, yabona mase ngibiza ngegama lelipasi, ucasuke ngempela, xolisa. Ngiyaxolisa mkhulu. Baba, wena ufuna uhambe uyoxolisa lapha kaNgubane? Wayilahla ke besihamba kahle, wavelo nje wayilahla. Ya, mina hamba uxolisa Ngubane. Nithini namtiti yenu? Hayi lutho. Hey, wemadoda. Izolo la madoda. Ngathi khona la ngibebudede ngikhona engathi sikhuluma. Izolo nini Dlems? Izolo alenkathi le sikhuluma ngokusebenza kanzima. Ngiqwashile izolo ebusuku ngenxa yezinye izinto. Ngathi sengiqwashile yabuye lengxoxo sibe nayo. Ase ngakhumbula ukuthi cha angikhulumanga kahle. Ngale nkathi ngithi nina nicabanga kancane and nisebenza kancane ingakho mina ngingcono kunani. Dlamini, uyaxolisa noma kwenzakalani? Maxwell ngagcina nini ukushaya bhuti? Sengithule bhuti. Bengisasho ke la ukuthi hayi ithe ungidla leyanto.
Ngoba yebo, ukusebenza kanzima kubalekile. And ukusebenza kanzima ikhona ukwenza ukuthi impilo yakhe ibe ngcono. Kodwa ke ukusebenza kanzima kukodwa angeke ukuthathela ukubeke la kodwa. Udinga ezinye izinto ezifana nenhlanhla uba sendaweni eright ngesikhathi esiright kwesinye isikhathi ukuzalelwa emndenini oright bese usebenza kanzima uhlanganise lezi zinto impilo yakho mesiba ngcono. Uyabona nje mina ngaba umphathi wama-security emsebenzini ngaphatha nina ngoba umphathi wenkampani wayomzala kababa okusho ukuthi anginiphathanga ngenxa yokuthi mhlawumbe ngisebenze kanzima kodwa kwaba inhlanhla yami nami engikushoyo ukuthi ngibe budedengu kulento yokuthi nisebenza kancane nini ingakho nila mina ngila. So Dlamini uyaxolisa noma Ngithi kunina ngikhulumanga kahle izolo kanti nini ngayizwa amadoda. Ngifuna kwenzakaleni kanti? Bengicabanga ukuthi ngizothola usori khohlwane. Into engase ngigcine niyithola nje induku bobhuti. Kanti makhuzwayo yini? Kanti makhuzwayo yazi lento ya Bucks isingimla. If isihamba sobani ndawonye sidayisa sithathe side isikhathi. Hayi, yasibambezela ngempela lento. Yazi asenze njani? Asimzingele thina simshaye. Ushuthi ngeke yenze izinto zibe worse. Hayi masumshaye kahle. Asimcike. Bucks! Hey, we Bucks! Uyabaqabule bo. Bucks! Aw, hey, bophetshisi mngani wami. Hey, usaziwa wena mngani wami. Aw, ngikhona James. Ukuthi phela umuntu ebesabanjwe amatasa nje. ulabanga khospithipithi bese kubambile la. Wena ububa nje uzodwa. Ayi wangibamba Dlamini. Shoda mngalami ngathi hlukana nezingane ezincane. Bamba oma-aunties. Ukwanti ukuphethe kanjani manje ukhuluphela ngisho ukhuluphela uyiseteleko. Kodwa Dlamini mfethu. Akaphe nje 30 seconds. Usuyangiqhusa. Awu kahle ngiyadlala. Hey, kathi sagcina ukudlala mnganami. Awushaya into la situle man. Washo kahle. Kunengoma engiyibhalile la. Awu, awuthi ngizwe. Sasazuthi sibhebe masethu umuntu ngabantu yeah umuntu ngabantu oh yeah wahlonipha ubalazwelo uxolise nabanye none ngithi uxolise nabanye none yeah uxolise nabanye none injani Dlamini? Hayi. Emnandi. Imandla la exoliseni le ngoma le Dlamini. Hayi. Akusho wena mabhejisi ngiyayizwa. Iphinde futhi Dlamini igqugquzele nokuthi mawonile komunye umuntu uxolisa. Mabhejisi. Uthunya umakhuzwayo usiza kumina ngithi. Awu, uDlamini mina. Awu mina angazi nolugcabele ngubane ke mina. Mabhejisi angazi ngikutshela ukuthi ngixabene nokubani. Ukutshela ubapho. Ngicabele. Hey. Mama kuzwasha masambana. Awashi la ekhaya, angiphekile. Awu makhuzwa ngizothasha mazambane mawuthi izinto ayihambi kahle. Oh, okay. Baba mana ungamshanyeza. Baba, ngikuzwile ekseni uthawulalanga kahle ngenxa yalento oyisho kuMahebe noMaxwell. Kodwa ngiyazi mina nginjalo. Aw, ngempela. Baba,
uyazi ukuthi angithi uma uqhubeka nalento ungaxolisi kungubani izokuphatha kabi uzogcina usukhishwa isisu. Usinekani wena? Hawu, Makhuzwa, bengeke singandawonye nje. Cha. Baba. Uyazi ngiyaphuma kuma ladies maduzane. And uyazi ukuthi ngifunani mengiphuma kuma ladies. And uyazi ukuthi uma ukhishwe isisu ngeke kwenzeke. So baba ngiyacela ngicela ulungise izinto nongubani. Okay, hambani nimbize ngeze la ngizoxolisa. Hayi baba, hamba wena uye kuyena uxolise. Okay, asambe wena. Yazi umuntu uma ufuna ukumshaya uvela duke nje. Buka sesesaqeda ukudayisa nokudeliver but lusu uqhamuka and uzobona mesahlukana uzoqhamuka. Yazi asenze njani? Wena uzohamba phambili. Mina ngilandele ngemuva. Mengimbone eqhamuka ngizothasha amabhodi. Nawe meqhamuka ngakwena uzosho njalo. Okay. Awulasho ibhodi libekwa mana lapho bhodi. Hawu, wayithela ucile endokweni. Ah, it's the round way around, Puti. Wait, what? Akulungile ngizokukhwelekisa mesiqeda la. Wena sikhathelo wena. Hey, nami ngikhathele nini? Ubani ngizoqala ngayo? Akekho. Oh. Nizongihlanganyela. Okay, wosani. Hey, vuka damet. Vuka man. Hey, Maxwell. Uqulekile lo muntu. Menze mawuthuma out. Hayi bo, wayi kumele kube yimini omenza mouth to mouth. Wena umshaya ekhanda. Wena njengoba sinafundiswa lezi zinto. But angeke ngize ngimqabule uBucks. Oh, so awuzoqabula mina kuphela. No man, nawe ngangeke ngiqabule. Yazi senze njani? Ngasumqubule simise ekudlamini ngicela uzokwazi ukuthi kumele senze njani. Oh yeah. Mam, sesi right manje nongubane sengixolisile saxoyele nas right. Ulisiphe la bhodlela le absolute shine amadoda. Hayi baba. Uxolisile noma umthembisa utshwala ungubani? Hawu, ngixolisile mama ungambuza ngixolisile. Mama letha utshwala mama siphuze. Ngubani? Right. Angangiphendula. Uyafuna siyoshosha ukho lokho lapha kwami. Hayi khulileka Dlamini, ngiphuza amaphilisi sekwehlile ukususa. Number 1. Asamzophuza lapha kwami. Hawu, hey, okay. Ndokunye ngubani ngiyaxolisa indlela engiphathe ngayo ngaleso sikhathi lesena ungenza lesa simo lesa bengazi ukuthi uyagula. Sengiyazi manje. Ushaya ivodka absolute angithi. Ya, impela. Asambe. Baba. Umbrayibhili. Hayi angimbrayibhanga mani Makhuzwayo. Hambulani utshwala mama. How please. Nama glass ne dash. Dlamin! Boy, kwenze njani? Ushayela ngekhopha waquleka. Makhuzwayo. Uthuma nempepho le mixwa nenhlangu nompela nomentshisi. Hlehlani man, hlehlani. Wena man. Utakiwe. Wenzani? Utakiwe kwenze njani? Ngasedlamini. Gcine ngilwa noMahewu. Hlalela. Evala into yokubhala njengezinja. Siyazwana? Ngiyayivala. Uma kwakhona oshaya umunye ngizodila naye. Wena uma wabathinti ngizodila nawe. Ngipheke ukuthi ungishayile nami siyazwana? Siyezwana na? Ngiyakuzwa Dlamini. Siphutshwala Makhuzwayo.
Asihlani phansi madoda siphuze. Hawu, iyaphela kanjalo-ke indaba. Ahlala amadoda kwaphuzwa kacishe kwase ekuseni. But-ke uDlamini wabhekana nenye inkinga ekuseni. Hayi. Ngubani? Hayi phela thina silali ilanga lize lingene ey'nqeni. Basalele nje nalaba abanye. Hey. Wonke umuntu la? Hayi uBucks akalalanga. Angani mejaha ukuvuka ayovula etuck shop. Yabona mina uvuka ekuqadi kunabo bonke ngageza ngaze ngaqeda belele. Mana. Uvuke wageza phi? La noma uhambile wayogeza kwakho wabuya wenza la? Hayi inkezela. Khuleka ngisebenzisa ivesti lami ezithawula. Uze usebenzisa ivesti lakho nje njengethawula ngubani awuyingani uyogeza la kuhlala khona ngoba phela ngubani uhlala la ngezantsi wena. Hawu phela mina mangitshela ukuthi sisazovuka siphole kancane sishaye nebreakfast. I-breakfast? Ngubani kanti ke plan? Ngubani wenza isokwentombazane lale kampana manje? Ngubani goduka hambiye kwakho? Mana-ke ngiqedela umkhabhathi. Ubani osevule umuthi woxupha wesibili ngoba ngishiye owodwa uvule lo omunye uvaliwe. Ubani osevule wesibili omimilide amadoda? Hayi angimeni. Angixubhanga mina ngisebenzisa roll on. Wengubani awuze la? Ngicela ungitshengise roll on oyisebenzisile lapho. Ile ishield. Kubani umuntu oxupha? Hayi Dlamini. Ishield roll on. Izinto leli iqonda ukuthini? Hayibo. Ishield seyaba ne Colgate. Hehe. Hayi ukufunda ukubona. Yazi bese ngikhohliwe ukuthi wayengamfundo bless. Sengiyakhumbula ke manje. Dodwa umuntu lo.